Igama lami nginguNsizwa Khumalo. Ngineminyaka ewu-10. Ngisuka eMbombela. Ubaba angimazi, angilitholanga ithuba lokumazi. Ngabona umama eshawa umphakathi, bemsolela ukuthi uyathakatha, ngasekhaya eMfuleni. Baba. Lungile baba. Lungile baba. Lungile baba. Ungalahli ithemba, please unga give up. Ungalahli ithemba, please unga give up. Future izoba bright, indlela zoba right. Ungalahli ithemba, please unga give up. Ungalahli ithemba, please unga give up. Ungalahli ithemba, please unga give up. Future izoba bright, indlela zoba right. Ungalahli ithemba, please unga give up. Future izoba bright, bekezela unga give up. Ulala ngaphansi kwebridge, bekezela unga give up. Phethwe izifo zonke, bekezela unga give up. Bekezela unga give up, bekezela unga give up. Phila yikho lula kodwa please unga give up. Ye wena bafana. Uwa wena bafana ngibalozela kanje ufunani? Hayi cha ngizobheka umsebenzi. Ye wena bafana, sizofuna umsebenzi. Uyazi ukuthi kuyanyiwa la. Ye wena bafana cathi kuyadlalwa la. Udonselele isaka sibona. Hayi bo usho leli. Hayi bo ngeke lize lingihlule leli. Wathi kukhombisa. Bekezela unga give up. Ukubekezela kuzala impumelelo unga give up. Ngelinye ilanga kuzolunga wena kumele uhlale uzama, kumele hlale sibambisane, siphinde futhi siphathisane. Ungalahli ithemba, hlala ithemba. Yabo wena mfana, hayi. Sengathi ngeke uzulungele yabo. Nathi nje njengoba sila sabalekela amakhaya. Hayi wena mfana sengathi ngeke uzulunge goduka mfana. Ungalahli ithemba, please unga give up. Ungalahli ithemba, please unga give up. Ungalahli ithemba, please unga give up. Future izoba bright, indlela zoba right. Ungalahli ithemba, please unga give up. Imela u2 rand ngama chips. Hayi cha bengikuphathisa nje hayi ukuthi bekhona into engiyilindele. Yabo. Jaiza isindu safari. Oh, sinda nje ba. Shesheni bafethu. Hayi baba ngizobheka amasonto nqola yami ngala imfuleni. Nqola yami iyahlupha ube niyazi. Sure, it's okay. Sure. Ushesheke mfethu ubuye. Ayo right dog yami. Hey bafethu, bafethu. Uzanilala, uzanilala. Ishesha mfethu, chasana mfethu ubani. Indawo, ubani lo yafethu? Yona mfana, uzenzani la? Ubona ukuthi lo mfula uyanuka? Angibuzanga phela, ngiyawuzwa ukuthi uyanuka. Yona mfana uthini? Uthini? Yona mfana ungalingi ungijwayele kabi ngoba ngizokuphahlaza ngale nduku kukhala uma wakho. Abafana sambe wena kahlabathi silindile. Ebethu, wena mfana, eyami nayo iphelile, ngisazokubamba kajeni. Ufike noma inini, ngizobe ngikulindile. Ufike noma inini. Yebo mshana, mina uzogunda yena. Yebo malume, ukuthi uma imali akayishiyanga uthe uzoyiletha ntambama. Okay mshana, ngizokugunda. Kodwa imali yamntambama ngiyayidinga. Mshana kuhamba kanjani? Hayi ngiyaphila malume. Hayi ungena yabo umoya la. Ngena khona sizokhuluma kahle ngikuzwe ukuthi uthini yabo. Hayi alright mshana, hayi ngiyakuzwa ibuhlungu lento ongitshela yona. Hey. Hayi kodwa ngiyakuzwa yabo. Kodwa ngikutshela khona ukuthi qina ube indoda shini lami, qina ngempela yabo. Uzoba right empilweni. Yonke into izoyizela, uzoyibonela futhi nawe yabo. Kodwa nje mfethu imisebenzi inzima la ngaphandle nje, inzima impilo yabo. Wena nje uma uyibambeza shisa, uzoyibonela nawe yabo. Wenzani lesituphe khona bafethu? Bafethu sithini ngalomjitha lona? Hayi bafethu fish wethu. Baba. Mfethu yazi bese ngibalile mfethu ethi ngizothula nami lo afishi lo mfethu athi sucupha izolo. Qiqi yaqhamuka mfethu lo mfana lo mjida wayimosha izolo mfethu. Azi bafethu besikhona isikho brand bafethu sishiba nalo yafishi mfethu mfethu lo mjidi. Hayi bafethu ngale behlezi dabukisa la sumeni manje sofuna lentwana. Akuyona le ntwana le yona siyona. Mfethu ufishwe. Ye wena mshana, uza la. Ye wena mshana, iphi imali yami? Wathi umana akakoholi. Uma wakho sengazahlulwa 10 rand, ngathi ngakugunda kahla nje kanti uma wakho akabongi yini? Ha? Ha? Wena mfana ayifuna le mali, yazi? Yazi bafethu lento enzeka namhlanje iyihlazo bafethu shiwe ingane bafethu ngephisi. Kodwa nje ngempela bafethu le ngane sijahela ufishi. Hayi ngeke bafethu nani yakwazi ukwenza. Cha adlala nini ufishi mnandi abafethu. Abafethu kodwa ngiphiki ufishi mnandi impela bafethu yabo. Angiphiki kodwa nje sesingaze sijahe umuntu sijuluke ngenxa yafishi odwa. Mhlampe ikhona indlela yokuthi ngithole imali. Ukuthi ngikhe ihlabathi la ngihambe ngisidayise emizini yabantu. Ubani? Imini Nonsizwa. Ngingakusiza ngani mfana? Hayi cha ngisadayisa isihlabathi su-10 rand. Su-10 rand? Awu mfana anginayo imali ngiyabonga. Wabantu, ijumbani. Iphetheni ngani webantu? Iphethe isihlabathi. Asavelele webantu. Ixakekile. Cha sizana umsebenzi mala ekhaya. Hamba mfana sinamali. Hayibo, nsizwa, bekwayini la ndoda? Ngeke. Nsizwa, ubekwayini la? Ukuxakeka. Buhlanganisana naloya muntu kade umnika isikhwama. Hayi, mingimnika isikhwama sakhe emethi angimphathele sona. Khonani? Ungavuli lapho. Hayibo, Sandile, uhlanganiswa yini nensangu? Mekuyiyona mfethu insango leyadila lapha esikhwameni nale yade nginikeza nalo wamjida mekuyiyona. Kunomuntu esimsebenzelayo osiholelayo ukuze ngikwazi ukusupport ubhuti wami futhi ngikhokhe ngayo irent njengoba sesashonelwa abazali. Hayi ngiyezwa. Sobuye sibonane mfethu. Future Nation Records. Awangena mshana nami sho le mali uyiphethe. Hlala lapha. Mshana nami abo into engiyilindile kuwena imali yami kuphela. Hayi ezinye izinto. Into engiyidingayo nje kuwena imali yami. Side lesikhathi imali yami engayitholi ngiyayidinga. Kuphela nje bethi imali kuphela engiyifunayo. Malume ngizohlambuluka. Uzohlambuluka? Uzohlambuluka khona ingubo eyiwashwayo yini la? Ha? Angithi ngathi ngifuna imali yami. Hayi cha ima malume, ima malume. Ima malume ngichaze kahle isitori ima malume. Mina anginabo abazali malume. Shuthi mina ngezwa ekhaya bekhuluma bethi uma ingane ishonelwa abazali sanenwele ibhadi lelo. Ngangisengibona omunye umfana ebemgunda nami ngacela ukugunda. Malume anginabo abazali. Ngiyaxolisa. Mshana nami, wawungalikhuluma ingane wakho khona ekuqaleni neqiniso. Ubothi nje mina nje angimdala ngakho ubona kuyinto yokudlala uqanjelwa amanga. Nami kodwa leso simo esinjalo ngiyasazi mshana nami. Kwaye nawe akufanele ukhulume ekuqaleni iqiniso. Isikhathi eside ngayo libe dlala ngami uthi imali izofika noma wakho izofika noma kade ukhuluma abazali bakho abasekho. Ongihambele la. Yazi? Ongihambele ngaphinde ngikubone phambi kwami ehlala. Ewa uyakhumbula emakhaya safuna ugrade 2 hleke uthisha waphansi. Hey mfethu ngakhohlwa kanjani? Emva kwalokho sashawana. Baba shaya uMiss Makhanya. Iphupho lakho lokuba iphoyisa uma usumdala usukhohliwe ngalo. Nawe uyasho iphupho. Mina ngisebenzela imali manje ukuze nginakekele ubhuti wami omncane uSifiso. Sandile, usawuyena umngane wami. Lo msebenzi owenzayo cela uyeke. Sobona ukuthi siphila kanjani. Akulula mfana. Imali ngiphila ngayo. Futhi nomuntu engimsebenzela uyabulala. Hayibo uyabulala. Hayi ayikho leyo nto engeke. Mfethu ngiyabuya manje ngisaya esitolo ngiyothengela umfana wasekhaya into azoyidla. Ungilindela ngiyabuya manje. Usheshe ubuye manje. Usilima wena, ngakushiya lapha egcekeni kwalahleka isikhwama. Uza. Ngisiza wena ukuthi uphume kule mpilo. Baleka nje futhi. Baleka. Tete. Tete. Sadile, uphi ubhaka boy? Zolanda ubhaka. Cela ukuthi ulande kusasa ubhaka ufihle komunye umfana ngoba mekufika amaphoyisa namhlanje mina. Good boy, wenze kahle. Ngizofike ngimtshene uboss ukuthi ayikhona yazi. Enye into, sengifuna ukuyeka lo msebenzi engikwenzayo. Usuyayeka. Ucamisa imali yonke ukuthi ayikhona. Uzobona kuphunywa ngebhokisi lapha boy akudlalwa. Yazini sula lezo nyembezi boy. Kuba ngathi akubanga khona ingxoxo nje. Ngoba ngeke ngimtshene ukuthi ayikhona ukuthi kwenzakaleni. Ngizokubona kusasa. Sawubona. Ngithi sawubona. Sure, mfethu. Cela ukuze ngamthola uSandile. Sure, mfethu. Exolisa ngeziphepha ngithi bhala. Inkinga yami angikwazi ukukhuluma futhi angizwa. Sandile sole ngimgcina izolo nanamhlanje akakaze abuye. Asahambe somfuna. Sandile! Sandile musuku ihlanyisa isikhwama sakho ngisibusile endlini. Wenza umsebenzi oncomekayo. Pho manje ufuna umkomelo? Hlukana nami. Wena mshana indaba ungezwa wena. Sayikhona sewumuntu wesibili manje Mthuma efuna lesikhwama inkinga yakho vele. Ucabanga usilethani lesikhwama namshana? Ye wena sengikhathe mina ukufuna ukube ngibuya la. Angifuni ukuphinde ngizizwe ngitshela ukuthi sayikhona ngiphinde ngisishayisa la kuwena ngizofuna lesikhwama. Ngiyezwa? Uyangizwa? Manca ngizokunika isikhwama sakho. Mangiqale ngikhuluma nalo wamjida. Sibeke please sikhwama. Selawo usibeke khona. Sandile wasenga kuyaphi? Siyahamba la sinobhuti wami siyoqala impilo entsha. Niyaphi? Nathi asazi sobona phambili. Sharp. Yebo sawona mshana. Yebo. Khona umshana la engimfunayo la umfushanyana nje umpofu. Angazi uma wambona la kule ndawo umshana. Ya ngamase engambona ngale madamini. Kukuphi lapho? Ingade ngaphesheya komgaqo. Okay. Ngihamba ngikwazi ukungikhombisa? Yebo ngingakwazi. Ha. Oh, Shannon! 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 Hey, Shannon! Who? Dadewethu khona-ke kami la. Nonsizwa ngamfuna ngamthola. Kodwa bhuti uphi manje, iphi ingane yami? Ukhona ungale ekameleni ngamthi ubuka i-TV. Wensizwa! Nsizwa! Kodwa ingane yami. Ah!